Thina bakamsimude uvele ngesiluba phakathi kwamangisi namaqadasi esiqephini sohlelo lanamhlanje sibheka izigodlo zesilo kanye nomlando wazo. Ithimba lohlelo ebukhosini lihambele umntwana uThembu ngudadewabo wesilo esihleze esihlalweni. Limvakashela ke eNewcastle enyakatho nelendlovukazi uMthaniya. Umntwana uThembike usichazela kabanzi ngomlando wezigodlo zembube. Kubalulekile phela ngoba akekho umuntu ongaya phambili engazazi ukuthi uvelaphi. Uyabona nje la akufuneki ukuthi njengoba usho nibalekela emakhaya niyohlala le koMatikwini niyohlala le koMpangeni bese kuze kuyacisha ngapha ekhaya kusuke umndeni usuzo joina wena lapha la ukhona kuyacisha ke lokho kanti lokhu ukuthi kube khona la uthi ngibuyele ekhaya hayi ku right impela ikolokahle ukuthi uhamba ubuyele ekhaya ngoba khona izinto ezixakayo phambili la usukhona kufanele ukuthi ubuyele ekhaya uyothathisa kahle ukuthi kwenziwa kanjani kwakwenziwa kanjani. Ngoba amasiko ngempela engasaziyo ngiyengimangale ngibona izingane zethu isina ngithi kazazi kubonaphi yabona ngoba isilo sezulu sezomkhulu kabi ukubuyisa amasiko ngokuvuselela nje amasiko amadala ayenziwe umsebenzi omkhulu kusemqoka futhi nezingane ziyokwazi ukuxoxela izingane zazo manje ngento eziyibonile angeke isacisha manje akulula. Lesi ke isigodlo selembe esitholakala kwaDukuza yize ke sisetshenziswa ke njengendawo yokugcina umlando kodwa ke ayiphelile ukuthi ke ilapha kulele khona ilembe. Ngaphesheya kwaso lesigodlo kunomfanekiso sithombe wesilo esihleze esihlalweni owakhiwe ke inhlangano engenza inzuzo iSivananda World Peace Foundation kaMnumzane uIshwaram Lachman Mabheka Zulu. We're here in KwaDukuza at the KwaDukuza Museum opposite King Shaka gravesite. I'm very humbled to be here once again after the unveiling that took place 2 years ago. And when I come here, it reminds me of a great king, King Shaka, who wanted one nation. And when I look at what King Shaka wanted, and when I look at His Majesty King Goodwill Zwelithini Kabeko Zulu, Bayete Hlangalo Mhlabati, Silo Skulu, Bechan Pumaskwin,
Bayethe is this uniting person amongst our citizens in South Africa. When I go back and look at where I have come from, I once lived here in KwaDukuza. I grew up here, and going back, I always wanted to highlight the contribution of King Goodwill Zwelithini Kabeko Zulu in my hometown. And today I can stand here proud to say that there's a monument that symbolizes the peace and unity that our country has. We look at Bayethe's contribution when it comes to peace. Here in KwaZulu-Natal, it took our former state president Nelson Mandela, who went to Nongoma, met His Majesty and fostered good relations pre-1994. When we recall the violence that took place during the early 90s, and when the monarch at that time was facing a crucial period during the transition, and it took Bayethe to foster peace amongst his people with the former state president Nelson Mandela. And therefore, I always say that wherever we are, we must always look up to our leaders, because it is our leaders who fostered these good relations, and we as citizens now need to also propagate good relations amongst all citizens. And I always look at this monument as a monument of hope, peace, and inspiration to all the future generations to come. Because as long as we are selfish, we do not care about others, and we tend to hide our history and where we have come from, then we'll be the cause of our future generations' deterioration in society. Mbukeli, ake siphinde futhi sibonane ngemuva kwekhefu. Nina bakamphangela ngalingakaphumi kwanduno lithe liphuma laphuma nezingaze zamadoda ohlelweni lanamhlanje ke sikhuluma ngezigodlo zesilo njenganalokhu ke umntwana uThembi esilandisa. Sanibonani, mina ngumntwana Thembi ogane kwaNdlovu. Ngilamana nesilo. Namhlanje ngizonixoxela ngeyigodlo, ngumlando nje weyigodlo ukuthi amagama azo aqhamuka kanjani. Ngizoqala ngoKhetho Mthandayo. uKhetho Mthandayo wenkosi uBusha osizalayo. Igama lelithi Khetho Mthandayo lasuka ngoba umnaka yise lo owayephethe owayembambele wayesekhomba omunye umntwana ukuthi uyena ozoba inkosi. Kanti kwaze kwayiwe inkantolo. Wayesethi bese phuma-ke kwadla amahlahla kuBusha ukuthi hayi umntwana ubekhetha Mthandayo, waseyokwakha uKhetho Mthandayo. Isigodlo sakwadla amahlahla senganyelwe ke uNdlunkulu uMathe onguNdlunkulu wesibili. Udla amahlahla ke yena wasuka lapha inkosi uMqolajuba engakabi inkosi, ngoba njalo makuzoba lenkosi kuba nombango. Kusho ukuthi ke wafika kwaNobamba wabasa igodo ke wabasa igodo base bethi hayibo wabasa zonke lezi wathi hayi ngiyofika kudla amahlahla mina le, ngoba bebuthi yodlani phezulu manje wathi ngiyodla amahlahla. Ukhangela amankengana ke ilapho ke okwangamela khona umntana enkosi waseSwatini. Le ndawo ke ithola leli gama njengenxa yomlando wayo kusukela ke kubusa iLembe. Phela ke igama amankengane lishaba mhlophe ngokwebala. Ukhangela ke igama esilaziyo, ukhangela amankengane, uyabona igodlo zihlobene ngokuzalana.
ilembe ngamanye amalembe lanesigodlo sakwakhangela amankingana manje isilo lesesiphethe sasingafuni lishabalale leli gama laselisivusa ngesigodlo salo. Mbukeli, ake siphinde futhi sibonane ngemuva kwekhefu. Lesigodlo ke senganyelwe uNdlunkulu uNdlovu, kanti ke sitholakala ke futhi kwaNongoma. uLinduzulu waqanjwa isilo sakwaKhetha. Khona isikhathi la kwakufike khona inxusa likahulumeni wasePitoli elizoziza la kumaZulu. So ngelanga ayemukelwa ngalo bathi ke bona besethula isigodlo lesi bathi sizohlala leninxusa uma sekuphele konke sesiyoba isisilo. Sasesithi akusho ukuthi ngilinduzulu. Enyokeni ke nasoSuthu izigodlo lezi ezisondelene nezitholakala oSuthu kwaNongoma zombili ke zenganyelwe uNdlunkulu uMchiza. Enyokeni isigodlo esidume kakhulu ke ngemkhosi efana nomkhosi womhlanga osudume umhlaba wonke. Phela lo mkhosi ke womhlanga uhanjelwa ngamatshitshi aqhamuka kulo lonke elakuleli ngisho namazwe angaphandle embala. Isigodlo seNdlovukazi okaMswili. Kwisigodlo seNdlovukazi okaMswili khona iy'ntaba lapha yana. Manje yayazi ukuthi uma kunenkanyamba iqhamuka ngesikhala leso yabo uma kunenkanyamba kuphephuka yonke into. Kwase kuthiwa hayi sesikhaleni senyoka. Isikhaleni senyoka inyokeni ke yalithola kanjalo lelo gama iNdlovukazi yasithi hayi ke kusenyokeni la. Lelo usuku olubaluleke kakhulu kuthina ngoba liyasigqugquzela ukuthi sigcine nezingane ezize emva kwethu zikwazi ukubonela kuthina into enhle nje kusuku olisibusiso nje kuthina ngoba uyazi ukuthi intombazane kumele ihlale kanjani, intombazane kumele ihlale njengentombi nalezi ntombi engakwazanga ukufika namhlanje sithi sikwazile ubamelela umcimbi wethu ubumuhle. uDolly Masango uyinduna yezintombi selokhu aqala ukuhambela umkhosi womhlanga kusukela eneminyaka eyi-14 njengoba namhlanje eneminyaka engama-30 yobudala futhi ke sazigcinile. Manje nje siyacela kakhulu kubantu besilisa beyekele ukusibulala. Sicela abantu besilisa beba amadoda avikela abantu besifazane. Ngiyakuphinda lokho. Nabo abantu besifazane ngicela ukuthi bebe seyindaweni la babona khona ukuthi bavikelekile. Ungabe umuntu wesifazane oyedwa la kubonakala khona abantu besilisa sebephelela unembeza. Siyacela ukuthi sivikeleke. Siyacela amadoda engasibulali bese siphamisa ukuyiphatha kahle nakuba abantu besilisa nakuba abantu besifazane. Abantu besifazane abayeke ukufa egameni lothando. Sizokhumbula impi yaseNdonda kusuka. Impi yaseNdonda kusuka yayiphakathi kwabantwana kwakuthiwa impi yabantwana kukhona uSuthu neGqoza. So uMamonga walithanda ukuthi sidlule njengoba nje isigodi esikuso lapha kwaNongoma esasoSuthu khona uSuthu khona uMandlakazi khona bonke. So sase isilo ke sasithi asifuni ukuthi liphelele igama oluthi uSuthu njengoba nje uSuthu lapha khona manje akulusuka kude angase lithuthe kangaki.
Isigodlo kwesasondini sona senganyelwe uNdlunkulu uMafu naye-ke waseSwatini naso-ke lesigodlo futhi sidume umhlaba wonke njengoba-ke kungesenkosi uCetshwayo. Uma nje kwenza kube lula ukubona ukuthi lo muntu okhuluma naye uzalwa ubani. Ngizokubekela nje amakhosi azalelwa kwaNobamba njengenkosi yakwaDlamahlala bazalelwa kwaNobamba. Nobaba osizalayo wazalelwa eNtsindeni, yabona, elinye igama lobuzwa amakhosi njalo lelo. So ubuhlangana nomuntu ebuza ukuthi uwapi, umntwana wakuphi, uzothi ngoba mina nje ngathi kwaKhetho omthandayo. Useyazi kumuntu ukuthi kwaKhetho omthandayo ubani ubaba wakhona. So useyabona ayinya manje ngaba waKhetho omthandayo angitshele nanomlando awaziyo. So kwenzeka kusemqoka ngokuthi kwenza kube lula ngoba sibaningi. Ngisho gogo no babegcwaliswa yonke imizi. So kungcono ukubiza ukuthi hayi ngoba nabo kwesisikhathi baba nezibongo ezizodwa. Ugogo uvilakazi wasendaweni ethile, ugogo unqodo wasendaweni ethile, yabona. Isigodlo-ke esivala ngaso isigodlo saseNgwavuma. Lesigodlo-ke sijwayele ukuthi kubanjwe umkhosi wamagano kanye nomkhosi womhlanga kusona. Kubaluleke kakhulu ukuthi umuntu azazi ukuthi uvelaphi nokuthi uzalwa ubani nokuthi izithakazelo zakubo yithini. Kusemqoka kakhulu ngoba lokho kuyamtshengisa ukuthi uvelaphi. Isilo siyagqugquzela ke bakithi sonke isikhathi sikhuluma ngokuthi abantu ababuyele enhlabathini balime ngoba yonke into iqhamuka enhlabathini, uyathanda awuthandi. Nathi sihamba phezulu kwainhlabathi kufanele kulinywe kube khona ukudla singadliwa indlala. Isilo ke nje futhi siwumlimi ngoba sifuyile siyalima. Ulima njalo ufuna ukuthi abe isibonelo esizweni. Ulima yena ngezandla zakhe kwesinye isikhathi ubona ukuthi kuyena emizweni. Sasiye sihleke esandangena esikhundleni thina athume xoxa ngenkomo ngathi uxoxa ngomuntu ngendlela aye lentshisekelo ngayo ngemvelo. Ngakho ke wakhula nayo lento njengoba segaga nje wakhula nayo. Ngakho ke bakithi asenzeni nezifo lezi ezikhona ngeke zisithole uma sikwazi ukukhiqiza ukudla kwethu esizokudla okunye siphile ngakho ke sikudayisa. Siyesibona masihamba masimasalala asalala nje ubona ukuthi hey abantu bagcwele emashibhini kakhulu kunase enhlabathini. Niyayalwa ke izulu umhle ukuthi asibuyele emasikweni ethu. Ingane sifundise isiko. Mbukeli, kungakho bese kuphathele kona ohlelweni lwanamhlanje sihlangabeze futhi ngokuzayo.